Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivashela ma uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona ma. Yebo njani? Uyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Umabani lo ngihleli naye? Umashandu. Mashandu. Yebo. Mthiya. Yebo. Alright. So ukhulele kuphi? Ngikhulele eNkandla. Enkandla? Yebo. I'm sure uyakwazi ukusina. Kakhulu. Okay, benjani impilo yakho ukhula ke? Impilo yami ibihamba ihlangane iphinde ihlukane nje. Yes. Yabona uma ukhulela emndenini ohluphekayo, ongathathi entweni. Oh, okay. Ubuye kulala ngemfino, ulala amazambane, nenkobe, netiye. Kodwa benilala ndlile kona. Yes. Okay, fine. Ndlile I know ngiyakuzwa. So bagila ngani ke kwenzakalani? Ngathandana nomuntu la wesilisa. Okay. Bengithandana nomuntu wesilisa angikhulele le first child. So kule ngane ngikhuleliwe ngikhulele ithi ingane la ko 4 months bechitheke. How? Okay. So meyichitheka yini na inkinga kade ngihlangabezana nazo othandweni. Stressekile. Yes, ngine stress too much. Oh, So okay. manje emva kwalokho ke ingane meyichithekile hayi ngiphinde futhi sizame futhi enye ingane. Sizamele ingane ayina ngempela futhi iphumelele. Okay. Emva kwalokho ke ngibelethe. Oh, okay. Ngize ngibelethe ithe sino 2 years. Kanti ubhuti lona uthandana nosisi lo yede vele ngimfica ethandana naye eqaleni. Oh, okay. Mengithanda emangabe sengifound out ukuthi hawu sinibuyelene futhi nalosisi na. Wethe uhlukana naye? Bese ehlukene naye washo njalo kumina. Kanti should okay. bebe under carpet yabona. Emva kalokho bese behlukene singibona ukuthi hayibo kanti besathandana futhi usisi ngelinye ilanga ngiqonde. Okay. Ingane lapho ino 2 years ihlala ecrash ngiyasebenza. Kusuke lapho usisi angiqonde straight athi nene uyazi ngitshele lengane oyikhuleliwe wayiphinde wayizala. Ngifuna ngelinye ilanga ngikhalisa inyembezi nje ezobuka umhlaba wonke. How? Like ngibe confused ukuthi inyembezi Why esho njalo? Why usho njalo sisi wami angakuphenduli avela hleke. How? Ayi ingane yami kuye ingane ihle crash. Angazi ukuthi usisi lo usehambile wayofaka upoison ebhodleleni lengane. Yo. Ingane igule, ingazi uphethwe yini. Uyazazi ke nawe. Wayebaze lapho uthi fundapi? Ingane uyabona ngihambisa plus nobaba uyivela uhambisa ekseni. Icrash. Usisi lo umakhelwane uhlala la eduze. Usisi lo umakhelwane yes. Umakhelwane. Emva kwalokho ngibona ingane yami ayibo ingane ayiphathekile ngihambisa esibhedlela baboni lutho odokotela. Ngihambisa kulabantu abanamanga ke izangoma. Fike sithi isangoma ingane ibanga abantu abadala, idalo. Futhi ifuna ngiyihlawule wathi. Emva kwalokho ngithi hawu ingane ingabe ingcono sisitile nosihlawuliwe ingane ingabe ingcono. Izingane esigcine sisiya esibhedlela ujike lapha ingane ishona. Ishona. Bese mngakanani? Bese no 2 years bese no 2 years and 6 months. Oh, okay. Ibe buhlungu inhliziyo yami ngishonele ingane times 2. Ngoba lo mqala ngithi lo mqala waphuma nalo futhi washona ke manje esengimphethe ke sekuyithemba lami. Emva kwalokho ayi ubhuti unokuthi abe care for mina ngoba manje ngishonelwe umntwana avela aqhubeke nosisi lo. Akakunakanga inhlobo. Aqhubeke nosisi lona abaproke naye. Phambi kwami. Angisenangane phela mina. Usisi lona aqede lapho athi sengizilile ke sengifaka inzilo athi usisi uyazi ayinhle inzilo yakho. Ayazi ayinhle uniform yakho. How ngithi angisa understand uthini athi ngishiya uniform loyigqokile yazi ngiyeza kufanele. Futhi ngamanye amazwi uyangihleka. Uthi ngishonelwe umntana mina. Yebo ubhlungu kumina ngishonelwe ingane. Angazi ufuna ngishone phi lapha abazala ngisenabo. Akukho umuntu engakhalela iyeke. Bohlala noba ngalesi sikhathi ekhaya. Ekhaya bengihlala nosisi bami. Oh, okay. Osisi bami bancane nginami mina ngimdala. Yebo. Eish. Emva kwalokho ngingcwaba ingane ucicici kunje yayana akekho umuntu ongcwabisa ubhuti usebalekile nje akasayingeni indaba yezingane. Ngisuke lapho kube khona umngane wami. Athi umngane wami hayibo sisi wathula nje kwenzeka kanje. Awungane oshaya intombazana. Umshaye umthinde ngezandla zakho. Athi ufuna somshaye. Mina ngumuntu okholwayo. Ngiqede lapho ngithi mina no man ngeke ayisikho isidingo ukuthi ngizoshaya lo muntu mengumshaya lo muntu uzongisiza ngani ekugcineni ukumshaya kwami uzobuyisana ingane yami
ngeke uze kuyibuyise ingane, uyabona. Kube yinto enga nje kumina nokuthi nje umuntu wesilisa kanjani wenza ini, ubaba wengane aphinde futhi abuye back to mina azocela uxolo. Hawu. Ngiphindele kwakhe ngithi phela mina ngisilima manje ukuthi nje ngoba ubaba wengane senginalokhu uthi ubaba wengane nanokukwenzela ingane uthi ubaba wengane ngingashonela ubaba ngenxa yakhe. Ngasho ngivele inxa yakhe. Waphindela khona. Ngaphindela yikena. Uma uphindela kuyena uke wathola ithuba lokumbuza ukuthi hawu udlulwe ebuhlungwini bokuhanjelwa ingane and wena awunginaki. Uke wambuza into enjalo? Ngambuza wavela wathi nje uncese. Sekudlulile kudlulile. Ayikho into asizoyenza ingane iyahamba. Ingane esikwazi ukuyibuyisa. Ngagwinya itshe kunjalo. Emva kwalokho ke saloko saqhubeka wavela ubhuti into akayenzayo le last number wavela wabuyisa ugelilo endlini. Endlini yabani? Endlini la sihlala khona. Bese nihlala nonke? Bese sihlala sonke ngepitile ngoba phela sengibalekela ukuthi angithi uzolokho ephindela le ntombazane. Ngathi ngibona untombazane inendlu yayo kahle inomuzi wayo nami nayo indoda le nomuzi wayo. Ngasuka ekhaya mina nempahla zami ngashona. Wahlala khona? Ngashona khona yebo. Manje mayimbuyisa la endlini umbuyisa uzovakasha noma uzohlala la? Uzohlala ufika nemthwalo. Hawu. Ufika nemthwalo. Mina lo ngithi inkosi uJehova uyongisiza ngelinye ilanga. Yesu. Lo ngithi inkosi uyongisiza ngelinye ilanga. Ngiloko ngithi nje hayi okusala ngayasangikhipha endlini. Senginalo nkani ukuthi ngayasangikhipha endlini. Afika umngane masimthelekela simshaye. Ngithi ngeke umsize ngani somshayelana. Indlu lo how many room? U2 room. Ile mxhashe khona namhlanje u2 room la. Ubhuti uhlala yedwa noma mhlawumbe akhona abomndeni? Umndeni wakhe awukho lana. Uhlala yedwa nje. Uhlala yedwa. Ingakho ukwazile ukumuva in sendlela nonke. Manje mayeseza nogeli la uzohlala kuphi? Futhi phela mina kufuna ngimuve out. Angiphume mina kungena ugeli kushuthi. Into engiyibonayo nje ugeli wayembambe ngomuthi lo nzima futhi. Lo nzima umuthi ngikutshela. Uke wakutshela ubhuti wabantu ukuthi ugeli uzomuva in noma wabona ngomuntu nje sethushuwa nemthwalo? Ngabona ngomuntu mbefu mina wangitshela ukuthi yena akambizanga uyizele. Kodwa akathatha nga-action. Wathula wabuka nje. Wathulela nje. Wayibukela wathi nje hayi ayikho inkinga solalisana sonke la endlini. Ngalala salala sonke sazokwenza njani? Ngalala naye ngahlala naye usisi. Kwagcina wenze kanjani? Ngagcina sengiphumile ke mina yabona ukuthi ayikho phela lento ngoba indoda nihlala nonke nabawu 3 la? Sihlala sonke sibawu 3. Kukhona nalesi isisho esithi bekezela ngoba uwazi umendo uyogana la kuphi. Ngibekezele nami ngoba phela ugogo wami ngakhula ngihlala nogogo. Athi ugogo nje ubobekezela mntana noma kunzima kangakanani. So emva lokho waphuma ke akekho mhlambe umntwana naphinde nabusiswa ngayo mhlambe wesithathu. Angiphindanga ngathola ngane nje anginangane ukuze namhlanje anginangane nje mina nje angiphindanga ngathola umntwana. Kodwa nje nginaleso naleyanto yokuthi ugogo wamathi ubokubekezela ungenze ukuthi indoda ishintshe kusasa indoda yehlezi indoda vele. Sinalokho thina abantu besifazane nje ke sibekezele mhlawumbe ngenze ngelinye ilanga uyoshintsha ngelinye ilanga uzoba ngcono ubaba kaSibanibani. Sinalokho. Manje njengamanje kwenzakalani sinjani isimo? Manje isimo yena manje usefuna mina ngoba mina nami sengiqhubeke impilo yami. Usunomunye umuntu manje. Senginomunye umuntu nami manje sengihleli kahle anginankinga kodwa inkinga abantwana ngibatholike. Uphethe kahle lo? Ungiphethe kahle kakhulu. Uyabadinga abantwana? Uyabadinga. Uzoyithini le? Abantwana manje mina ngiyasaba ukuthi ngangenza into wena ovimbile. Uthi ngangahlangana nento ebuhlungu kanje emhlabeni nanokuthi ke ubaba lo yayana usengifuna back ngendlela sehlupheka ngayo. Sekunzima empilweni. Sekunzima empilweni. Kunzima. Uphi ugeli lo wayekhethe yena? Ugeli wahamba nje wayihambela. Futhi wabona ukuthi into engamsebenzi waphelelwa nomsebenzi kwayinto yemhlakamunga nomoya nje. Manje njengoba engasayikho kahle nasesimeni sempilo ke financially kanti uthi ubuye empilweni yakho nje befuna ukubuya uthi uzokwenzani? Ufuna uthando. Uthando lihamba nani? Usuthi usanalokho uthi ngangimphethe kahle. Angimphethe kahle phela mina kuye ngiyangisebenza ngithenga yonke into endlini ngiyilekelela nje nalapha nalapha. So indlela le relationship yakho le yaseqaleni yakuhlukumezeka ngayo mhlambe mawubhekile manje awukho umthelela mhlambe okhona ekuthenini wahlukumezeka before
mhlambe manje noma ngabe kuthiwa uphatheke kahle kodwa wena esayidini lakho uyabona ukuthi awenzi kahle lana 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 la. Ukhona nje kakhulu ngoba kungangokuba Okay. njena ngabe ngibone khona into engekho nginalo enka yokuthi nene mangabe mhlambe akhuluma lo uyokhuluma into engicasulayo angikhona ukuthi ngikwazi ukuthi nene ngimphendule kahle njengomuntu wesifazane ngizovela ngimfokofise nje aze ebuze nithi kanti sengithene ngaka yini ngenzeni kangaka wasukuphakamisa izwi manje ngizibone nami sengihayi ubona ukuthi ake ngibuye lo muntu akusiyena lo ebengilokhuza lona umuntu uhlukile kunalo ayana uyabo umthelela mkhulu kabi sisendlini mkhulu angifuni Mhlawumbe uke wayibona i-psychologist uhlale phansi mhlambe akukhanselishe nje lutho awukazi uyibona. angikazi Then ngayikhanselisa uyafisa. mina nje ngiyafisa khona ukuba ngibe ne-counselling ngiyathanda impilo So yami manje ibenzi ngifuna ukwazi ukuthi esikolweni othisha bavuma kanjani ukuthi omunye umuntu wena ungavumanga ukuthi abone ingane yakhe kodwa abe nendlela abe ne-access ukuthi afinyelele ey'tsheni zokudla zengane njengoba afaka upoison entweni yokuphuza yengane. Othisha bavuma kanjani ukuthi bayabona ukuthi akusumzali wale ngane le because ngazi ukuthi abazali kuphela bavumelekile futhi nakhona mengase uthola ukuthi bathuma omunye umuntu abamthembile abazali ukuthi akayobheka ingane kufanele bafone basho ukuthi hayibo khona umuntu okanjela uthi uthunywe wena. So waba kanjani ne-access ukuthi afinyelele enganeni ekubeni akasumzali? into engayisho nje into engayihlezi ngisho nje nokuthi abantu othisha basemakhrishi abanaki abanaki umuntu mhlawumbe ngizoqhamuka mina ngithi ku-anti walengane Yes. ngizofika ngisathi ingane futhi uvele nganaki ukuthi Bavele bakhululeke nje. bakhululeke nje Hayibo. wavele wakhululeka asho naye uthisha ngoba phela ngabuza uzofaka upoison wathi akazi kwenzeke kanjani kwaphela kanjalo Mayefika uthi akakufonela ingane njengomzali wengane. akasho Abuze. lutho kwayengasesizi nami ngase ikhanda lami siphambene nje ukuthi kwenzeke ini yabo ngase ngifuna uqamba amanga ngase nje ngingasazi ukuthi ufuna ngishone ngaphi ngithatheni ngihlanganise nani as umuntu ongasenabazali angisayi nothi ubani ozo-encourage ukuthi uyayibo wenza ukuthi nazi step ofuna usithathe ngavele kwanza Mhlawumbe uke wakhuluma no-principal esikoleni wamchaza ukuthi hayibo ingane la iyaphuze kwaphuziseka upoison esitsheni sayo kade kufika omunye umuntu ngaphandle kwemvumo yakho. ngakhuluma nomuntu ophethe i-crash ngaphandle komemi labo wathi yena eneni bengekho akazi lutho futhi mayelana Sikuphi lesi sikole lesi? isikole sise-Reservoir Hill I-Reservoir Hill. Hayibo. Ku-wrong ukuthi kungafika omunye umuntu engayena umzali wengane bamvumele. Uvumela kanjani into enjalo because buka manje isimo sesinjani. But-ke ake ngibuye ngibuze ngaye kusisi lo wayehlumeza kakhulu kubhuti lo wawuthandana naye. Useke wazama ukumbona mhlambe senahlangana senazama ukukhulumisana useke waxolisa ngizinto nje ayinika ezisho ukuthi uyakufanele uniform yakho esho inzilo amagama ebhlungu kabi lawo. Mhlambe useke wazama ukukhulumisana naye emva kokuba kade udlule kulesi simo. Ngathini ngangahlangana naye azangisikhulumisani because angangahaleli nje nokumbona empilweni yami angafuni lutho nje nokuthi ngimbone nokuthi nje ngize kube khona into ezo angazi ngathi nje ngathatha something ngimbhaqaze ngayo Because bengumfundi. kodwa ke ngayezwa ngabantu sebethi abantu wafaka ingane zakhe emjondolo uhlala emjondolo wafaka ingane zakhe emjondolo hamba udakwa abuye ingane zakhe zishisa umlilo kanjani yabona into engayishoyo ngumuntu engakhonza uNkulunkulu kodwa ngalolo langa ngangena usathana ngathi nje uNkulunkulu unamandla ngathi wenze kahle uNkulunkulu wawuthatha zonke yes kubhlungu hambele wengane emhlabeni kubhlungu yena uhambele zo3 wayiphuza vele tshwala uhambela zo3 ke yena ma wathi nje uNkulunkulu wathi nje plus ngale yami wathi nje plus kuyena ngoba manje eyami ihambile yodwa yena uhambele zo3 futhi wavele kwaphinda phinda mhlambe mangase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video le ugeli ungafisa ukuthini mhlambe kuyena angifuna ukuqamba amanga singamxolela suwadlulisa singadlulisa kuyadingakala ukuthi emhlabeni hamba uxolela umuntu ngoba nawe kusasa awulazi ukuphetheleni ngamxolela ngisenankinga naye phela nje ngifuna yena afunde isifundo ukuthi ngelinye ilanga ungamphatha omunye umuntu kambi
ngoba Yes. kusasa awulazi kusasa Because lakho. noba uthuna besifazane and Yes. okuwesinisheliwe nani. Uyabona Akekho umuntu wesifazane obiza indoda ile ithi ekusebe uzongishela ngila Exactly. akekho. Basukela bona abantu besilisa. Eyi. But mase kuliwa kulwa thina manje ngazuthi imqondo mhlamba ayisebenzi Yeah. and ku-wrong lokho. So kakhulu. ungafisa ukuthini kubantu besifazane uthole ukuthi bafisa ukulwa ngenxa yokuthi bathandana nendoda eyodwa. Yes. Ungafisa ubakhulisa uthini? Ngingasho ngithi nje mantombazane nawe nibomama ungabolwela indoda. Ungayilweli indoda. Uyeke indoda yenze noma yini efunayo because ekugcineni uyibangela izitha. Uzoyibangela izitha ngoba manje uzohamba uzolwela lo muntu wesilisa lo muntu usiza akakufuni. Uyayibona lo nto le. Akakuthandi uthanda lo omlisayo. Ngekhathi umlwisa umuntu ubhuti lo uyayihambela. Kanti awuthandwa Kanti vele. wena uvele ndanandaba nawe. Nkulunkulu wami. Akanandaba futhi nawe futhi akazuba nandaba nawe futhi akanayo ngisho nje ifuture yakho nje enawe. Manje wena usophamisa iketi Usuyalwa kubanga lo muntu. uvele urelax impilo iningi ngabule nyanga eminyango focus kuma career akho ufocus kuzinto zakho nje ezibalekile. Sabonga kakhulu ma ukuthi usivakashele. Yebo, I ngiyabonga. hope uzosivumela ukuthi sikubhukhele counseling because kuningi kakhulu sekwenzeka kuwena. Yebo. Noma ngabe kuthiwa uyachaza ukuthi usuwadlula but mhlambe sisakhona isikhala salokho. Ngajabula kakhulu. Sabonga kakhulu ma. Yebo. Bakithi emhlabeni kunzima. But ekufanele ukukhumbule ukuthi akekho umuntu owazalwa efumbethe indoda and akekho umuntu owazalwa efumbethe intombi. So asithandana and mewuthole ngazuthi khona sekusiza mhlawumbe usethanda umuntu omthandayo. Soyithini lento sizoyithini thina sithandaneni singathakathani singashayani ngeichitho. Phila nje kwilane yakho uzazi ukuthi uba uzithande wena ngokwakhe mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is der Black Life TV?